Addiction of poverty, umuntu okhonze abangani kakhulu. Let me repeat this: if you bring so many friends around you, you are addicted to poverty because most of your friends are poor. They cannot tolerate you living poverty camp, uyojoyina i-camp yabantu abanemali. They will make sure that they just break you down. Abangani bakho abakufiseli ukuthi ube yi-rich. When you reach, you have to reach nabo. Baze bakutshela bathi, "Hey mntu, kuhamba kanjani?" Kanti bade sishizela nawe elokishini. Uma usuka kanjena usabheki ngapha. Yayizo loo nto engisho ukuthi abangani bakho, that are not quality or quantity that can support you when you leave their bad habit of wasting time. Abangani bakho bayakumonazela. Abangani bakho abajatshulisa ukuthi usuyashada, usushiya amathekeni okade akade ugijima naye elokishini. Those are your friends, same people. Nawe futhi inyanga, into yaziyo nje ukuthi ufuna uhlezi uskimene izinyanga ezinye, you are not going to progress. Izinyanga zifana nabazalwane, banga-jealous. Otherwise ningafasta ndawonye, but abafuni ukubona ukuthi imphumela yokufasta wena ingane yakho ibisekuthengela umuzi. No, akubi mnandi lokho. Abazalwane abathokozile ukuthi ingane yakho iyasha izolotsholwa. Ningakwenza kodwa abafuni ukubona uma progress. Those are abantu osuke uklabha nabo. Engisho ukuthi this is an addiction of poverty.